Guys, ngicela ukuthi ningijudge noma ningikhuze noma ningibonise. Why nenza lento nenzayo? Like, I want to understand why nenza lento nenzayo. Niyenza because you really want to do it, or niyenza because nifuna ukubukwa, or niyenza because bonke abantu bayayenza so now you feel like doing it, or niyenza ngoba nifuna ukunconywa, or niyenza ngoba niyaphapha. Guys, I fail to understand kungani. Like, mina Mandisa Mtshali, I fail to understand why nenza lento enenzayo lapha eMsinga. Angilwi guys, ngicela usiningizwiseni kahle. Lento le ngiyibuzisa ukuthi akwazi guys, or mhlawumbe mina unga-understand. Ubhuti Sicebi besimthanda sonke, or imajority, or thina maZulu besimthanda ubhuti Sicebi. Ubhuti Sicebi usiphe ingoma ezimnandi, ingoma ebeyikhuluma nathi, ingoma besikade sirelate kuzo eningi. Ubhuti Sicebi kwenzeka ukuthi kwenzeka i-accident leyenzakele eshaqisa abaningi, sonke sadabuka, abantu bababuhlungu, kwenzakala nje kwahamba. Okay. Ubhuti Sicebi beyi-celebrity, ubhuti Sicebi beyi-artist, ubhuti Sicebi uney'ngoma eziningi, uney'ngoma ezisazophuma, maybe uney'ngoma amanye ama-artist or abanye ama-skant abayifake under profile yakhe. Ubhuti Sicebi unemali zakhe, ubhuti Sicebi usazophunyelwa imali zakhe, ubhuti Sicebi usazowenza imali. Ubhuti Sicebi unabangani abangama-artist. Mangithi unabangani ngiqedile. Unabangani abangama-artist abenza lezi zinto abazenzayo. Abangani abamsupportile njengamanje, bakhombisa futhi usupport labo osijabulise kakhulu, la senza saba proud, basikhombisa ukubumbana, basikhombisa ukuthandana. Fine. Ubhuti Sicebi ube nonkosikazi wakhe enengane yakhe or eney'ngane zakhe. Ubhuti Sicebi ke ney'moto. I want to believe ukuthi bengenayo imoto eyi-1, bekenezimoto. Ubhuti Sicebi unkosikazi wakhe, usisi wakhe uthema ekhuluma lapha athi unkosikazi kabhuti Sicebi une-fortune. And ubhuti Sicebi bekade ezothenga imoto, ethengele unkosikazi wakhe. Imoto imalini bekade ezoyithenga. And ushilo usisi kabhuti Sicebi ukuthi le moto bekade eyothenga imoto enkulu ngoba wathi mayethola iPolo, wathi iPolo lincane. Nangizwa ngithi uthi ngiyaphi? Ngifuna ukuthi ningijudge, ngifuna ukuthi ningikhombise indlela mhlawumbe mina odidekayo or mina onga-understand. Unkosikazi kabhuti Sicebi beke driver in iFortune. Okay. Already banomuzi wabo. Ubhuti Sicebi beke sakha ini isithabathaba to show ukuthi unemali. Awumaskandi ke abakhulu bamsupport, abafake imali, kwenzeka umncwabo wakhe and stuff like that. Sebeya announce manje bathi asilekeleleni ubhuti Sicebi ukuthi aqedele umuzi wakhe. Fine, it's okay, that's nice. Abantu banenhliziyo, abantu bayakhombisa support, abantu bayalandeli, bayakhombisa ukuthi guys kuyazwelana ubuhlungu, umuntu ngumuntu ngabantu. That's nice, that's good, that's okay. Into esengixakayo ke manje ukubona abantu abakhipha ama-1,000 bakhipha 500 uyodonatela unkosikazi kabhuti Sicebi onemoto nomuzi oney'ngoma, usazophunyelwa imali za-husband yakhe. Kodwa wena ngasekhaya kini kunalo muzi lo eniwaziyo ngekhaya kini, ingane zakhona mhlambe zilala zingadlile, abantwana bakhona babe esikoleni uniform ayiphelele, uyalazi nje ikhaya lakho ukuthi libheke phansi, libhekeleni, libheke njani. Kunalo mngane wakho maziyo ukuthi akana impahla, akana lutho, uhleze ecela kuyimali ungamuphi, kodwa wena namhlanje uyakwazi ukukhipha u500 or 1,000 uyofaka emalini. Nimsupport ubhuti Sicebi ngoba nimsupport ngempela or nenza lento ngoba uyi-celebrity. Mina I believe ukuthi awukwazi ukusupport umuntu okude kunawe ekubeni abantu abaseduze kwakho bengekho right. Uyikhipha kanjani u1,000 uyise kumuntu vele onemali, umuntu vele obuwa-discipline ukuthi yena uyikhandela isithiphithi. Uyekele lo mntwana ohlala lapha ngakini lo muzi, lo gogo lo ohlala lapha ogulayo, ongenabantwana.
abalala bengadlile, ingane zabantu ezisikoleni zingenayo imali yokukhera, zigqoka amasokisi aqawuzelayo, amasokisi ecathule idabukile. Awukazi wazi wakhipha ngisho u2 ukuthi unike lowo mntwana ukuthi ehambe yokhera esikoleni. Awukaze wazi wagcobisa isinkwa nobhotela wahambisa kuleya muzi ukuthi ayibona namhlanje nilale emdlileni ndidleni izolo nasi isinkwa naluphuthu nawo mazambane. Anikwenzi lokho ngoba akekho ozokuncoma, ngoba akekho ozokukhombisa uma ngeke uzowenza screenshot. Guys, why nenza lento enenzayo? Uyibona ke wena ususupportile ke umuhle ke unqa. Siyabona la ku WhatsApp wethu abantu ama screenshots bafaka imali, bafaka u1000 bafaka u2000 bafaka u500 bafaka even lo 100 ofakile mara ngakini umakhwelane wakho ulale ngadlile. Wena uhamba uthenga amakoti, uthenga amapizza, ungene nawo njalo ubuwazi ngalo ukuthi abekho right. Why nenza lento enenzayo? Like, I want to understand why nenza lento enenzayo. I'm not saying ubhuti Siceba kumele support kumele vele sebemsupportile kakhulu and usazothola imali zakhe unkosikazi loyana. Usazothola imali zabhuti Siceba, mhlawumbe futhi ekade emfakile nakuwili, mhlawumbe vele imali iningi, like you never know. Into engiyibuzayo ukuthi guys nimsupporta ngoba benimsupporta ngoba vele niyathanda or nimsupporta ngoba lento inamehlo abantu babukile babhekile nifuna ukukhombisa ukuthi yana nama was there. Yabona if ever mhlawumbe umuntu osupportile wakhipha imali umuntu vele nasekhaya kubo olekelelayo nasendaweni yangakubo abantu bangakubo ba right uyakhona ukuphonsa la phonsa khona then it's fine. But uma ngabe wena ukhipha imali yakho wayoyinika usisi oshadile onengane osazoba nemali drive ifortune othengelwe imoto entshantsha umacekece ku brand new ozohlala esithabathabeni somuzi wayekela ukusupporta lo yagogo lo ya owazi kwami ukuthi izingane zakhona azifundile aziyanga esikoleni abanakudla. Uyasazi isimo sakhona ukuthi lapha yana nje vele nje awukazi wazathenga ishushukela wayibanika, awukazi wazathenga ngisho izinto ezi5 Shoprite wayithenga zaningi, wathenga namaqanda, wathenga ushukela, wathenga ino hamba wabahambisela, wabathengela ama-tea bag Glencoe wabahambisela wathi nayi. But wena khona ukhipha imali namhlanje ngibhuti Siceba ngoba yini guys? Ngoba yini? Ngoba yini? Like, I want to understand, like I feel to understand, like ngathi sonke isikhathi nami ngiyibuka lento I was like hayi cha guys kodwa hayi cha niyazenza ibukiswa. Ngiyazi ukuthi bacelile, ngiyazi ukuthi iphumile kubalandeli bamaskandi bona la bashilo ukuthi if ubhuti Siceba besimthanda siyafuna ukubona umuzi wakhe ngempela uphelela and stuff like that. Ubhuti Siceba abekade neplan ngomuzi wakhe, beke neimali zakhe. I'm sure lo muzi lokuthuba usuqaliwe ebeneplan bezoqeda nje kahle futhi nosisi I'm sure besazoqeda. Bafakile ingoma obulimits ngaphansi kweprofile yakho kusho ukuthi usazowenza imali noma engasekho usazothola imali. Asazi ukuthi basebenza kanjani kwi-industry mara mina into engisho ukuthi guys why nifuna ay guys cha shame ngiphoxile nje ngifuna ungasho nisangiphoxa namanje futhi. Yabona ukube mhlambe into kaBhuti Siceba mhlawumbe unkosikazi angazi mhlawumbe kuthiwe yabona if ever mhlawumbe lento le yenzeke after sekuthiwa abakhaba umkhonyana bayithathe zonke imali zaBhuti Siceba unkosikazi sekuyahlupheka akasenayo indawo yokuhlala abantu bamthathele and then bese umphakathi kusuthi ngoba sibesimazi thina unkosikazi wakhe siyazi nangendlela ahambe ngayo uBhuti Siceba siyamthanda asimsupportile, then I was gonna understand. Umuntu ehanje ethando, umuntu ehanje ethando, umuntu ehanje enakekelwa, umuntu ehanje ezothengelwa imoto, umuntu odrivayo imoto, lo muntu lo bekade sengadayisa imoto eyikhona egcekeni aqedela umuzi aqeda ethathe le mali ayenzayo already uhusband yakhe la yenzile ayisingane esikoleni amshobe kade esave or in like engibangazayo mina ukuthi abantu they will support ngakhona uBhuti Siceba nalento abasupport ngakhona. I just hope ukuthi nabantu bangakini guys niyaba support le ngane lezi inhlezi niyibuka lapha emgaqweni ukuthi kuse winter zigqoka amajezi anembobo la kwindololwane enembobo la intameni eqhaqheke lapha niyakhona nakuba support niyabenzela. Mina ngazi ukuthi umuntu mayeqala support uqala la khona aphumele ngaphandle ke
and nakhona nisupporta vele umuntu ophila kahle, umuntu right, umuntu odrive amafoshuni. Nikela abantwana labaya abalala bengadlile bahambe ezikoleni ama-uniform ngeke baphathe ubhaka. Cha, ngiyaqala ukuvumelana noThabane kulokho. Uyabona kube yiphutha elikhulu ukuthi kumenyezelwe ukuthi isoso ebeliqoqwa abaculi imali lenkongozelo yokufihlwa kukaMfoka Dlamini uSicebi bese kumenyezela ukuthi ithathiwe lo mali yonke yayonikezwa uNala. Kube nje iphutha elikhulu lokho, ngoba kuyi-common knowledge kuthina sizwa simnyama ukuthi imali yesoso eyomndeni. Akwazi ukukolekelwa uNala in the name of umndeni. Yes, uNala uyi-funeral parlor, uyena obephethe umngcwabo, kodwa konke ubekwenza ngokomiyalelo noma ngokwe-guidance yomndeni. Ukuba umndeni bewungafuni, uNala bengeke. Nalana-ke esosweni labaculi bekumele kube umndeni onikeza uNala, hayi abaculi, futhi kungabi umbono ovele kubo ukuthi ngemali yethu thina sifuna ukunikeza uNala. Bekumele kube umndeni odecide ukwenza lokho uma ngabe umndeni usondelana nobaba uNala ngenhloso yokuthi kube ubaba uNala ophatha umngcwabo. Bekufanele kube umndeni ozwa izimfuno kubaba uNala ebese umndeni udecide ukuthatha le mali kuyinikeza ubaba uNala. Kube yiphutha elikhulu baculi ukuthi nenze ngaleyo ndlela. Kuhle konke okunye nikwenzile khuzani, kodwa la kulesi sigaba semali yesoso nenze iphutha. Nakhona-ke nje noma senikwenzile lokho nikumemezelelane, senik-announcelana ukuthi nenze kanjalo, ngoba phela leyo nto leyo into yokuqala nje into esingayijwayele, into engakaze yenzeke ukuthi abantu bafike banikele imali yesoso esifweni baphinde futhi kube yibona abadetermine ukuthi le mali yesoso kumele ikhokheleni, kumele iyephi, kumele kwenziweni ngayo. Kube yiphutha elikhulu leyo nto, ibe ubuqili bokuqonela umndeni wakaDlamini. Makuthiwa nje manje siyayi-interpreta, siyibeka in the correct words, ibe nje ubuqili bokuqonela umndeni wakaDlamini ukuthi umndeni wakaDlamini mawungatholi lutho kule mali mayihambe yonke nje kwaziwe ukuthi inikezwe i-funeral parlor ekuyiyona engcwaba uSicebi. What if bekuzoba noshintshi eyimfunweni zikababa uNala? What if bekuzoba noshintshi obekuzomele lo shintshi usale emndenini, umndeni uqhubeke nempilo, wenze ezinye izinto ngalo shintshi loyo? Manithatha nina, ngoba phela ngikhumbula nje ngesikhathi umenyezelwa bewungaphezulu ka-200,000 lomnikelo, and kushiwo kuthiwa kusanikelwa imali isangena, and I'm sure le mali mhlambe idlulile ku-500,000. Ubani wazi, because bekusaqhubeka kusanikela futhi umngcwabo ungakafiki, bekusasele 3 days ukuthi kufike ilanga lomngcwabo. Imali already bisicela ku-300,000, and le mali I'm sure njengoba bekusaqhubeka kunikelwa nje lingakafiki ilanga lokufihla, I'm sure le mali idlulile o-500,000 mhlawumbe yacela esigidini. Uma ngabe bekumele kube noshintsho, bekumele usalela umndeni, nina abaculi enidecide ukuthi le mali ayingayi emndenini, ayiye kubaba uNala, kanti uSicebi okabani bekowenu noma bekowumndeni wakhe, kuwukuthi ucula nani. Lento yokuthi nithathele umndeni inqumo ibe wrong kakhulu, ningaphinda niyenze, ibe umsangano nje obe ukubheda nje engeke nina nivume emndenini yenu. Ngalamazwe asikunyatheli ngenyawo okuhle nikwenzile, kodwa lento eniyenze nina kuSicebi
esosweni lokufihla usicebi ibe wrong kakhulu emndenini yenu ngeke izivunyelwe lento eniyenzile. Kusamele niyo accounta nina emndenini kaSicebi ukuthi ubani umnikazi wesinqumo sokuthi isoso labaculi alingaye emndenini aliye kunala. Kusafuneka leyo nto ni-accountele ngoba ibe yiphutha nje up until ni-account. Amazwi wethu siyowahoxisa uma ngabe into eni-accountayo iyenza ingqondo, kodwa kwamanje isenzo thina esisibonayo esingayenzi sense. Asiyenzi ngempela isenzo sokuthi nina nidecidile ukuvula igroup ninikele. Kwaphinde futhi kwayini enidecidayo ukuthi lo mnikelo wenu awungaye emndenini awuye kunala. Inina esenazi indleko ezidinga ubabunala okudlula umndeni. Inina esenibona ukuthi ubabunala udinga ukuthi simnikele imali yethu yesoso. Kanti nina beningenzela umndeni kaSicebi. Kanti nina beningathwalisi umndeni kaSicebi umthwalo. Kanti nina beningalekeleli yini umndeni. Yini indaba eyinqumweni zokuthi imali vele inikezwe yonke ubabunala kuvele kwadecide nina kwayinini enimemezela ngoba thina sithathele emazwini esimemezelo. Amazwi esimemezelo awakaze athi singabaculi ngokomyalelo womndeni kaSicebi imali siyinikeza ubabunala. Cha, asishongo njalo isimemezelo. Ukube uKhuzani uThema ememezela wathi sikwenza lokhu ngokomyalelo womndeni, at least ngabe ke kuyezwakala, ngabe futhi nje kuhle, ngabe nje kuhle konke. Manje indlela uKhuzani ayimemezela ngayo lento azabale nokuthi mawubuka nje lokho okwenzeke lana uyabona ukuthi incane kwayiyona le mali. Hayibo ubebize emalini kanti ubabunala ngayo yonke lento? Kanti ubabunala ubengaxhasi. The last time we checked thina sizwa kuthiwa ubabunala ubelekelela, exhasa, enikela. Kanti ubebiza imali. Ubongwani pho umuntu owenza umsebenzi wakhe awukhokhelwe? Kulokhu kuthiwa sibonga ubabunala. Nimbongani ubabunala ngoba ukhokhelwe umsebenzi wakhe uwenze wakhokhelwe? Ubongwani ubabunala? Ubongwani? Ubebize emalini kanti le ekuzoze kuthiwe yona le mali engaphezulu ko-300,000 kuthiwe ayanele? Kanti ubebize emalini yena? Hayibo, yazi yabiza bo le funeral. Ubebize emalini? Ngaphela ngesikhathi uKhuzani ememeza nje imali besifika ku-300,000 ethi kusanikelwa. Let's say le mali igcine yu-400,000. Nganeza kwethu nisho ukuthi mncane u-400,000 ngomngcwabo nje wosuku olulodwa kuspendwe 400,000 wabaculi. Kwathiwa leyo mali incane kubabunala, kanti malini yena abeyibizile ngesifo. Hayi ngeke ngazodlala ngathi. Phela nobuye nikhumbule Khuzani ukuthi sesibadala manje ingqondo zethu ziyasebenza. Sinama questions esizonibuza wona ngezinto enisitshela zona nezinto enizenzayo. Lama actions and things that you guys said, we need answers. We need answers on behalf of Sicebi's family. Sidinga ama-answers on behalf of umndeni kaSicebi ngoba umndeni kaSicebi surely uyawadinga ama-answers ale mali ekuthiwa idlule ngisho ko-300,000 ebiyinikelwa kuthiwa inikelela uSicebi. Yini indaba leyo mali leyo kungabanga umyalelo womndeni kaSicebi ukuthi iye kubabunala? Yini indaba kudecide nina abaculi? Yini indaba? And ubebize emalini unala ngomngcwabo womuntu oyedwa wosuku olulodwa kaSicebi? Ubebize emalini? Siyafuna ukwazi lokho ukuthi ubebize emalini, imali inkulu kangaka kodwa kuthiwa incane. Ubebize emalini kanti yena? Kanje nibe wrong nje, nibe wrong up until isizwe lonke iqiniso lokuthi le mali iyile emndenini. Kwaba umndeni oyiphindisela kunina oninikeza umyalo wokuthi nikeni ubabunala. Up until isithole lokho ukuthi kwenzekile, nibhedile nje. Nibhedile. Uma ngenzeka ngalendlela engisho, nibhedile nje. Uyabo, ayikho lento eniyenzile. Nina nifana nabantu abayidlile le mali ngokuhlanganyela nayo ubabunala.
fana nokuthi le mali nina nidle nonala beninikelela nina ukuthi iphinde futhi ibuyele kunina through ubabunala. Cha nje ngeke phela singanitsheli uma ngabe nisidakelwa nisikhulumela insambatheka thina ngeke nje singanitsheli. Siyabonga.